Siyabingelela ababukeli emakhaya, dokotela wenu lo umgibe wensizwa. Namhlanje ngiyathanda basikhulume ngohlanga, uhlanga lothando, uhlanga lokugezeka, uhlanga lomsebenzi, uhlanga lokuthi uma ufika phakathi kwabantu ubonakala uwumuntu ohlukile. Liyatholakala-ke umgibe wensizwa lolo hlanga lolo kuthi uSimon igama lakhe, kuthi uSimon igama lakhe. Mawulidinga uyakwazi ukuthi ulithole, mawusufuna silivale futhi uyasho futhi sikwazi ukuthi silivale, ngoba phela ngisho noma usuganiwe lifuna uliletha yonke into, liletha amadoda. Mawumuntu wesifazane, mawumuntu wesilisa, liletha abantu besifazane kakhulu, kodwa nje lelo usuhlabele nje ukuthi uthandeke. Siyakwazi ukulivala futhi silehlise mawusufuna ukuthi hayi ivaleke lento, ngoba into engami left and right and center kusuke kunjalo nje, uwumuntu othandekayo. Ngiyabonga kakhulu.